Wengenza kwethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Owati. Mina ubuqala ngene kule channel qinisekisa ucinzele subscribe uzothola zonke phela izinto esiyiphosta kuyona ke le channel. Izolo silale kusabalela izithombe zomculi kaMaskandi owaziwa ngoBobo Mfana wepiki endimeni ke yomculo oMaskandi. Kuvela izitori eziningi ehlukahlukene, ezinye ke kungasilona iqiniso, ezinye ke okuvela indaba zokuthi ziyiqiniso. Kodwa ke ngokuthola kwePerfect TV omunye woza kwethu kokhona la ku YouTube okhulume nelunga lomndeni noma ke nowamfowabo kaBobo, kuvela indaba zokuthi lento yenzeke kanje. Kuvela ukuthi uBobo ngomculo kaMaskandi ungomunye wabantu ababuye beyiphilise ngezitende noma ke ngokurentisa izitende. Kuthiwa kufike lapha eXakiso umuntu ke oyolanda noma ke oyocollector imali ke ye-rent kumunye ke wabantu ke abaqashile noma ke abarenta kuyena uBobo Mfana wepiki. Kuthiwa ke mangabe sefika kulo noma kule ndawo noma ke kulomkhukhu uthole ke umama kanye ke nengane engekho ke ubaba womuzi noma kubaba wendlu kuyena orentako. Kanti kuvela indaba zokuthi ube noma kube sinesikhathi eside engayikhiphi ke le rent. Okwenze umfana wepiki mangabe efika ibuza kwathiwa ke akekho ke noma ke ayikho ke le ndoda ekade ifunwa uBobo. Kuthiwa ke ngesikhathi kuvela indaba zokuthi akekho lo baba umfana wepiki ubesethi noma ubesethi njalo nje wayi mangabe ngifika la njalo nihlezi nithi akekho okusho ukuthi niyamfihla. Wabeke sethi uzothatha ingane yalo mama ehambe nayo ukuze lo baba lo ezokwazi ukubuyisa imali yakhe. Okokuqala lokho esikuzwile. Kuthiwa emva kwalokho kubeke noma uthe mangabe ethatha ingane okokuqala behamba ngepolo okunye futhi kuvele nokuthi ubephethe isibhamu. Kubeke sekuvela indaba zokuthi lo mama ubeke sekhala ememeza ukuthi hayibo nakhu kuthathwa ingane aseke kumphakathi usuphuma wonke. UBobo wayesevinjwa ke njoba ke ubone kulezi athombe seshayiwe emabokoboko nokuvele futhi abanye beveze ukuthi abantu bebebona isigebengu ngendlela futhi ashawe ngakhona kubenzima. Omunye futhi okade khona endaweni yesigameko uveze ukuthi abantu abaningi abakhulumayo kwi-social media babona izinto ezincane kakhulu. Uthi into eyenzeke lapha inzima kakhulu. Uthi isimo ngendlela esisibi ngakhona ngendlela ashawe ngayo lo muntu uze walahlekelwa nayithemba lokuthi uzophila noma uzorecover ngendlela ashawe ngakhona, ngoba kuthiwa ubeshawa egandwayo nangamatshe amakhulu bemshaya ekhanda emzimbeni. Ube umuntu nje okhandwa ngamatshe kahle kahle, uyabo. So kuze kwalamula abomthetho. So nje isimo esithanda ukuthi sibe nzima kakhulu. Ngiyabona enkundleni zokuxhumana abantu abaningi sebeqalile bayakhuluma ngaso, abanye ke bayahlekisa ngaso. Akusisi isimo lesa ungahlekisa ngaso. Mhlawumbe ungahlekisa ngaso mawukuthi ubungakasizwa isitori ngempela esiyiqiniso. Kodwa nje nginesiqiniseko sokuthi after usuzwile ukuthi lento yenzeke kanjani uzokwazi ukuthi ke uzwelane naye uBobo. Okunye futhi singakuveza ukuthi umfana wepiki naye ube wrong kakhulu ngokuthatha ingane, ngoba uyithathele izandla ngomthetho noma lokhu kade sekwenza kuyinto engalungile kahle futhi nje kuyinto efana nokuthumba ingane. Vele ke bengeke kuhlale engalimali noma engashawa, ngoba okokuqala nje okunye engikuqaphelile ukuthi kuleya ndawo uBobo bamazi ukuthi ungumculi kaMaskandi. Mbona nje bebeyibonela ukuthi awunaso isigebengu sizothatha ingane noma uzothatha ingane. Siyazi ukuthi kulezi insuku kuhlezi kuliwa kakhulu nokuhlunyezwa kwezingane nabantu besifazane. Okungenzeka nje labantu babone isela elizothumba ingane noma ke lizothatha ingane. So bafethu kuthiwa nje impela isimo besinzima kakhulu. Kubuye kwavela futhi
ukuthi noma-ke umphakathi noma-ke abanye babo bazame-ke nokugqekeza-ke emotweni kaBobo bethathe-ke isitiro semoto. Okunye futhi okuvelile ukuthi uBobo ubephethe isibhamu. Kuthiwa-ke isibhamu basitshontshile, basithatha-ke isibhamu bahamba naso ngoba amaphoyisa kuthiwa awasificanga. Kanti okunye futhi okuvelile ukuthi isibhamu sakhe sisemthethweni. Ezinye zezinto lezi sithe-ke sazizwa kulolu daba. Futhi okunye engicabanga ukuthi mhlampe kuphinde kwavela ukuthi-ke umfana wepiki ulaliswe-ke esibhedlela futhi usesimeni-ke esithanda ukuthi-ke sibe bucayi wey'ngane zawo, njengoba kade ngikugcizelele ukuthi akusiso-ke isimo lesi ongathi mhlampe uma ucabanga ukuthi-ke ungenza ihlaya bese uhlekisa ngaso. Uma ngabe usulazi iqiniso ukuthi isimo-ke esinzima kangakanani. Zindaba abafowethu ey'thanda ukuthi zibe buhlungu. Abantu abaningi baqalile bayakhuluma ngazo ey'nkundleni zokuxhumana, babeka-ke imibono yabo ehlukahlukene. Mina-ke ngokwami ngizothanda futhi ngiyaphinda ngiyasho ngiyamgxeka-ke uBobo umfana wepiki ngesenzo sakhe sokuthi-ke ethathe umthetho ngezandla, noma-ke ethathe-ke iy'ngane. Bekungamele ethathe ingane, mhlawumbe bekumele elinde-ke ubaba lo eze ebuye okuyena omkolotayo bese-ke efuna-ke imali yakhe. Phinde kwavela iy'ndaba zokuthi umfana wepiki uwomunye-ke wabaculi bamaskandi ababuye bey'philise ngawo lo msebenzi wokurentisa iy'tende. Futhi-ke uphinde abe ngapha embonini-ke eyamatekisi. Mina-ke nganakwethu ngiyafisa ukuthola ukuthi njengoba abantu beqalile nje bekhuluma ey'nkundleni zokuxhumana bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene, nezinye-ke iy'ntatheli ey'qalile ziyaphawula ngalolu daba, abanye-ke babeka mhlawumbe okungesilo iqiniso. Mina ngiyafisa ukuthi ngithole-ke uvo lwakho lapha emakhaya ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba lo Bobo umfana wepiki, ngoba okunye futhi okuvelile ukuthi-ke ubekade esuka komunye kumcimbi kade-ke eqashwe kuwona futhi okunye okuvelile ukuthi ubesedlile-ke ey'nkambeni zikaFaro. Ngolwimi nje oluqondile kuthiwa-ke ubephuzile futhi ubedakiwe. Okunye futhi engikubhekile ukuthi njengoba ubephuzile futhi ephethe nanesibhamu, mhlawumbe ukube ubeqonde ubugebengu obukhulu kakhulu, mhlawumbe ubezokwazi ukuyiphindiselela ngesibhamu-ke, mhlawumbe badubule labantu okuyibona akade-ke noma-ke bemshaya ngesihluku-ke esikhulu kangaka. Wey'ngane zakwethu ibuhlungu le nto. Omunye uzoveza ukuthi akazange nje ezefise ngisho ukubuka konke kade kwenzeka, ngendlela lo muntu ashawe kabuhlungu ngakhona, eshawa ngamatshe noma eselele phansi. Kuthiwa nje impela bebemkhahlela, bemgxoba, benza yonke into ongayicabanga uma ngabe kushawa umuntu befuna-ke ukumbulala. Zindaba-ke lezi ey'thanda ukuthi zibe buhlungu kakhulu-ke wey'ngane zakwethu. Mina-ke sengiphuma kanje ngifisa ukuthi ngizovula lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Asihlangane lapha kwi-comment section. Mina sengiphuma kanje. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiy'phostayo kuyona-ke le channel.